Ya, angibingelele kunina nonke nawe ngiyakubingelela. Nawe ngisho isitha sami naso ukuthi sawubona. Lalelani, ngizoleni media le. Ngiyamthanda umuntu obuzayo ongakhulumi nje adle ngokukhuluma kodwa abuze ukuze azi. Manje yabona seseyintabeni zethiko. Na into ebalekile bafethu. Ngiyacela nambe neku YouTube. Lapha ku YouTube no subscribe. Ni like bafethu. Enye into ke ayikho into ebuhlungu njengokubuka ama viewers. Thola ukuthi ama viewers aya ku 200,000 but ama like awu 4. Necabanga kodwa abantu ababukayo banjani bashange isibalo esiphezulu. Abantu bahlula ukusubscribe nje bahlula ukuhlanganisa 1000 lokusubscribe. Anisupport ndingane zakwethu nahambe no subscribe ku YouTube. Mawungena la ku TikTok nje nawo YouTube uphawule YouTube ngena kulona hamba uyobuka nje ama video. Maningi kakhulu ama video ake shiye lawa engwa capture ishile la ekuyiwona asemadala kahle madala kakhulu ahambile ngeminyaka uyabona kwakusama tape kuyangithi itandard nezitandard zama video ziya ngokukhula kanjalo lapha kwakusashutha la camera lawa kudala yabona. So into nento ke inabalandeli bayo akekho umuntu ophoqi ukuthi abuke ngoba lapha ngenzela abalandeli kufanele abalandeli bakaGumede ibone ngibenzele kakhulu ukuthi nabo bambona uphakathi wayo ukuthi nangu phakathi wayo uke waba khona uke waba indoda nje emadodeni nanokuthi ke bekuyindoda ebikhonzile kakhulu nokuncokola asibuki kuhlangothi olube emntwini omnyama ngoba ngiyazi thina abantu abamnyama indlela esibuye sibe yiyo sibuye sibheke izinto nje sibe siba neso lokuthi sijaja abantu nala ngafanele khona ibafethu into umungamsani nawe yidlula awuyijathi awuzubhale ngisho nento obonayo ukuthi la usudelela ngisho abantu abangakudeleli wena. Thina akasinaso isikhathi sokungena sibuka into zabantu bese sikhuluma kakhulu singena nje silike ngoba sisuke sibona ukuthi lonto leyo inengqondo uyabona. Sibonga kulabo kaba ne-understanding abazi ukuthi singabantu sidinga ukusupportana asikwenzeni bafethu akukho kunye asisupport nje into umuntu omnyama. Mina nje kongijabulisa kakhulu kunibona nina ningafollow nizama ukuthi nifollowe sihlanganyele ndawonye nami nginifollowe into niyabona nami ngishaya ngo 10,000k niyabona nje 10k uyasivimba ukuqhubeka nokufollow abantu back kubeka ngathi ungabe sinifollowa nonke back kuyaphoqa ukuthi sobheka labo nalabo abanjengo user bo user ningixolele manje ngafaka amagama enu bafethu angifuna uqamba amanga nizoba sengxakini faka namagama nezithombe sinibone ningacashwe ingane zakithi ningasithuki futhi ngoba ninabantu abamnyama veni nenhlamba niyafana nje nophakathi wayo ninenhlamba nakula ngikhona bafethu ngiyanithanda ne asenze njalo akukho kunye follow mina